أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة. Icela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Nayi enye inselelo futhi umdali ayiphosela labo bantu labo abathi uJesu uNkulunkulu noma abathi uJesu uyindodana kaNkulunkulu noma labo abazibiza ngamaKristu. Nayi inselelo umdali aniphosela yona. Nani maNazaretha ngiyaniphosela lenselo ngoba vele ningamaKristu noma ningaphika. Niyiwo vele amaKristu. Nani maRoma ngiyaniphosela lenselo ngoba ningamaKristu vele noma ningaphika. Nani maWashitawa ngiyaniphosela lenselo ningamaKristu vele noma ningaphika. Kodwa iqiniso niyalazi ukuthi nonke nina ningaphansi kwesambrela esodwa ningamaKristu nina. Niyakwazi nani lokho. Anda isambrela sikale Alexandra Dowie okwa esasibizwa ngokuthini AFM, Apostolic Faith Mission. Nonke uyiRoma, uyiNazaretha, umKristu, usindisiwe, usindiswanga, umWashitawa, nonke ningaphansi kwaleyo umbrella leyo. Ningaxabana nje ngoba senixabana vele ngoba vele imali iyawuxabanisa vele umndeni. Kodwa nina nonke nizinkomo zasibaya sinye. Ningaphika ngigcine la nithanda khona. Qiniso nginikezile kuma video wami amaningi. Lela ukuthi umdala uthini nayi inselelo aniphosela yona ngoJesu ngoMesiya indodana kaMaria. Mal Masih ibn Maryam, ngempela uJesu noma uMesiya indodana kaMaria. Uzwile? Indodana kaMaria, hayi indodana kaNkulunkulu. Indodana kabani? kaMaria. Illa rasul, wayengelutho ngaphandle kokuba isithunywa nje kuphela. Ayikho enye into ayeyiyo ngaphandle kwani kokuba nje isithunywa kuphela. Qad khalat min qablihi ar-rusul. Subhanallah. Phambi kwakhe ziningi izithunywa ezadlula emhlabeni before yena efika. Zase ziningi izithunywa ezafika emhlabeni ezazithunyiwe njengaye. So umdali manje uyaklarifyela manje uyakwembulela uyaqhaqhela manje ukuthi phuma kulowo umcabango loyo wobusathane ulokuthi uJesu uNkulunkulu uJesu indodana kaNkulunkulu. Umdali uyaqhaqhela ukuthi wazi ukuthi uJesu uyindodana kaMaria. Akayena uNkulunkulu, akayena indodana kaNkulunkulu. Vula kuNumeri Numbers 23 verse 19. uNkulunkulu akayena umuntu ukube aqambe amanga nandodana ukuba azisole. uNkulunkulu ke loyo. Bese uvula kuJohn 1 verse 18. Akekho owake wabona uNkulunkulu. Ukunikezele 2 yamaverse eBhayibhelini. Lalela kumdali mayeqhaqhela amagula uthini? Uthi wa ummuhu siddiqa, uma wakhe bekuwumuntu ohlala eseqinisweni ngaso sonke isikhathi. uMaria bekuyintombazane ehlala imele iqiniso ngaso sonke isikhathi. Nina ke enilokuni busy nikhonza uMaria, Holy Mary, Mother of God. Namhlanje umdala uyaqhaqhela ukuthi ayikho lento oyikhulumayo. Akakazi uMaria waba uma kaNkulunkulu. uMaria unoma wakhe nje kuphela, naye waba umama kaYeshua. Ngoba kudala ngintshela ukuthi uJesus noJesu noYesu noJesu amapolitiki wonke la yangithi kaYeshua. Ungizwile kungetshe. Kana yaakulani ta'am, bobabili uJesu noma wakhe babedla. Luka 24 verse 36. Uyifunde uJesu wafika wacela ukudla, bamnika inhlanzi noju wadla. Allah uyakuprova lokho namhlanje. So uNkulunkulu onjani ohamba edla? uNkulunkulu onjani ohamba ekhamisa njengami nawe? Subhanallah. Unzur kayfa nubayyin lahum al-ayati. Allah uthi anisaboni noma enembulela enibonisa manje amasayini wakhe izimpawu zakhe 99 enitshela ukuthi labantu laba bobabili babedla kodwa nina nisababiza ngoNkulunkulu. Subhanallah. Thumma anzur anna yufakun. Allah uthi nilahlekisiwe eqinisweni.
nidukisiwe nina eqinisweni anizenzi njengoba niloku nibhizi nje nithi uMaria ocebileyo umama kaNkulunkulu anizenzi nidukisiwe njengoba niloku nibhizi nithi uNkulunkulu uJehova anizenzi nidukisiwe njengoba niloku nibhizi nithi uJesu uNkulunkulu nibe confused futhi nithi indodana kaNkulunkulu nibe nithi indodana kaMaria nibe nithi indodana kaDavide ni confuse anizenzi nidukisiwe vele subhanallah ekugcineni Allah subhanahu wa ta'ala uthini qul batshele atabuduna min dunillahi ngabe nizimisele ukukhonza ngaphandle kukaMdali wenu mala yamliku lakum darra wala nafa into engakhona ukukuzwisa ubuhlungu engakhona ukukwenzela nzuzo uzimisele ngempela ukuyeka uMdali wakho uyokhona into engayikhona ukukwenzela lutho angayikhona ukwenzela into ezinhle ngeyikhona ukwenzela into ezimbi so wena uzimisele ukuthi uyeke ukukhonza uMdali wakho uyokhonza into enjalo vuka emaqandeni vuka mawulele phaphama ube semhlabeni usaphinda futhi bonke labo uNkulunkulu laba enibakhonzayo ngaphandle kaMdali wenu funda uJeremiah 10 ufunda uLeviticus 26 oNkulunkulu abangadalanga zulu abangadalanga mhlaba oNkulunkulu ngelinye ilanga abazobhujiswa bangene emhlabathini yilabo uNkulunkulu enibakhonzayo sengathi uMdala nganivula amehla nivula ingqondo wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin ongifuna inselelo you are welcome ongifuna idebate you are welcome angikhathali ukuthi uphuma kuliphi ibandla ngikilindile I'm ready for you noma ngabe kuyipi podcast wena ongayicabanga wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin